Sikuthatha ithuba ke ngibingelele wonke umuntu obuka le video njengamanje. Bafowethu namhlanje usuku lami lograda nguthisha ngokuphelele. Ngifunde khona lapha e-University of Zululand Ongoye. Kodwa ke konke lokho bekungekwenzeke ngaphandle kwabantu abaningi abangesekile. Oqala nje ngizobonga nje umama owangizalayo ngoba phela kuba azangilethe la emhlabeni konke lokho okwenzakayo njengamanje ngaba kuwo. Nalokho okubonayo ke nje okudliwayo ingenxa yakhe uyena oorganizela izinto edliwayo sibona phambi kwethu. Bese ngibonga nje kubo bonke abantu othisha bebengifundisa nawo bonke babenginceda applyeni uMiss Khumalo igama lakhe uZandile Khumalo, uMiss Khanyeza, uthisha omkhulu uMadam Botshane nabo bonke nje. Bese ngibonga nje i-team yami ebengisebenza nayo kusukela esikolweni high school Hlakanipho Menyuka uMadonsela. Bese ngithatha i-team yami yase university ebesibambe nayo noba kunzima uMbuyisa, uMzizi, uTerence, uRasta waMkhizi. Uyazi ukuthi ubani uRasta, ngeke ngichaze kakhulu bafowethu. Ngibonga kakhulu lokho kwenzakalayo namhlanje bengeke kwenzeke ngaphandle kwenu. Ngibonge nje ifamily yami yonke, ngibonge nabo abakhona kulomcimbi sinawo omncane ngoba niyazi ukuthi i-lockdown imicimbi ayivumelekile. Ngibonga kakhulu.